Mthina Tsunami's birthday celebration bafethu ngey'nani zaka-March Solwandle Lounge ngey'nani zaka-March Solwandle Lounge bafethu lapha eMlazi bafethu ngicela niphelele ngobuningi benu, akekho oyobe engekho. uMadanoni uyobe khona kwi-birthday celebration yaMthina Tsunami, uSimphiwe Majozi from Uzalo bafethu akekho ngamazi, uSibuka Uzalo, uKing Jinja bafethu niyathembana nawo, uNoli M, uThando Comedy, uShonje Ibhoza liyobe likhona bafethu, uMafera, uLusimeni, uZamo Cofi phinde ubhale, uLeon Gumede, uGeorge Uzalo, Why Not uyobe khona bafethu akekho oyobe engekho, kobe kusindwe ngoba ethola ngizangithola. Kushibhile-ke bafethu, ithikithi generally 50 rand, i-VIP 100 rand, yabo angizangithola kulula nje kakhulu. Umayihlo Mlele ukwazi ukuyohlala nabo bonke labantu ujwayele ukubabona ey'nkundleni zokuxhumana, angithi wangithola. Ngalelo langa ubuhleli nabo-ke live bafethu, ukungena-ke akubizi kakhulu, 50 rand i-general ticket, 100 rand i-VIP, angithi wangithola, ku-very cheap. Uma ukuthi unayo imali bafethu, make sure ukuthi uyahamba uyababona Solwandle Lounge ngey'nani zaka-March. Sobe sikhona-ke siphume ngobuningi bafethu, akekho oyobe engekho, kusho ukuthi kuba akafuni ukuba khona, angithi angithola. Ukuncamela ukubhoreka, akekho ongazi ukuthi le nkunzi le eyobe i-celebrate i-birthday yayo ngomhla ka-9 March idume kakhulu ngehola Lova, After Depression, 92 Before 30, Ngidog Ngakithi, Phunga Nomageba noBaphuze Khemesi, Two Brothers, Salute, September Freestyle, Ngizobakhuthuza, Ungavuli, Revenge, namanye bafethu. uMthina usebenze kakhulu, akekho umuntu osebenze nje ngomthina. Sengikhuluma ngala bafethu laba akade nje bebhizi kakhulu ngo-2014, nabanye usebenzile lo mjuda futhi uMthinayo. Ingoba-ke phela uyazi ukuthi kuhamba kanjani, kodwa bafethu ngicela siphume ngobuningi bethu so-support umfowethu laphana eSolwandle Lounge ngey'9 zaka-March. Wonke umuntu aphume, ungasabi nje futhi ukukhipha imali, 50 rand. Siwazi usaba ukukhipha 50 rand, imali engakho kanje, awu kahleni bo bafethu, 50 rand i-general, 100 rand i-VIP bafethu. Please make sure ukuthi niyaphulapha. Uma uthi uke eMlazi nje first ngey'nani zaka-March, make sure ukuthi uyafika lapha eSolwandle so-celebrate sonke i-birthday kamfowethu, angithi angithola, uMthina Tsunami, Mr. Asambe Malume, Ncaseleli angazi, Ncasimende ey'shaya inkinselo madakeni lapho nje mfethu. Yena uyazi esho inkunzi Malanga, angithi niyazi bafethu, home run with Makeba PMP. Angihambi ngedwa, ngihambe ngedwa, ningohlala engahambi ngedwa, angithi uyangithola. Ngithanda ukuthi nje shout out kuMthinayi, akhule njalo umfowethu, aqhubeke izinto zakhe y'khanye y'vuleke, abe moja ngendlela e-grand, angithi angithola. This is home run with Makeba PMP, umfana wakhona le Mgungundlovu bafethu. Ningakhohlwa sine-competition bafethu, i-competition iyaqhubeka, ayimile. Not ukuthi i-competition imile, all you need to do nje is to go to YouTube, search Home Run with Makeba PMP and press subscribe, like and share, comment, wenze yonke into mfethu. Amavidiyo akhona, ngiyacela bafethu niwabheke, niwanakekele amavidiyo, niwashare, nitshela wonke umuntu. Uma uvela ngakini utshela ukuthi Makeba, kaMakeba kune-competition kwenziwa kanje, uyiwinele u-200 rand wakho bafethu ngendlela e-grand, nekhephu le-Home Run with Makeba PMP. Akuyona-ke into ehlupha kakhulu leyo. Wena uyangena ku-YouTube, uyasubscribe-a, ubheka amavidiyo, uya-upload-a le video oyithandayo kwi-social media yakho noma iyiphi, uzothola ama-views. Othole kakhulu ama-reaction amaningi bafethu uyena iwina-ke, ozothola ama-reaction amaningi le video azobe i-upload-ile yaMageba, angithi angithola. Uyena ozobe iwina. Iwina-ke sizoyi-announce-a nge-2 zaka-April, angithi uyangithola. Uma uthi ubhekile njengamanje, siya-announce-a nge-2 zaka-April. 31st iyagcina i-competition, 31st of March iyagcina i-competition bafethu. Nge-2 we will announce the winner. Make sure ukuthi bafethu niyayi-check-a le dancing, make sure ukuthi futhi niyadlala, niyayingenela i-competition khona nizokhona ukuthi niwine. Ngokulandelayo sobe siphethe ijakhethi e-Adidas, kuyiyona esidedelayo bafethu la kwi-show. Wonke umuntu obhekile njengamanje, ngicela ukuthi nje bafethu nibe moja lapha emakhaya. uMageba wale kaMgwagwa, Peter Marisburg eMgungundlovu, ngithanda ukuthi nonke one love, angithi angithola. Ningakhohlwa uMthina Tsunami bafethu, umalume, show yakhe ngey'9 March, nibe there, ungakhohlwa.